أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Walla usitshela ngeparadise yakhe uthi kuyo kunezivande noma izingadi ezigobhoza imifula yamanzi amtoti ngendlela kuyobe kumnandi ngakhona. Khalidina fiha abada, mawuke wangena khona awuphindi uphume, ubumnandi kuphela ingunaphakade. Ngani? Ngoba radiyallahu anhu, Allah uzobe ejabulile ngalabo bantu labo abakuphi abase-paradise, waradu anhu, nabo bazobe bejabulile ngaye. Ake ngikhulumeke bafowethu ngomuntu wokugcina kuma-Muslims, ngoba Allah uyasithembisa uthi kunomuntu wokugcina. Akhona ama-Muslims azobe ile esihogweni vele, angeke thina sikufihle lokho, without fear of favor angeke sikufihle. Maningi ama-Muslim angenzi kahle, enza izinto eziphuma endleleni. uGabriel weza wazotshela umprofeti ukuthi akhona ama-Muslim azobe esesihogweni, waze washo ngisho indawo yawo ukuthi indawo yama-Muslims angaziphathi kahle esihogweni ibizwa ngani? NgeJahannam. Siyakwazi lokho, ngeke sikufihle. Okay, so sesikhuluma-ke ngomuntu wokugcina-ke manje ozobe phuma kuphi? EJahannam. Ngoba unjengalwazi uMuhammad sallallahu alaihi wasallam ngomusa wakhe nangothando lwakhe nangesihawu sakhe eloke emcelele kumdala ukuthi Allah kuselokugcina kubalandeli bami osasesihogweni. Lalelake, uthi lowo muntu loyo uzokhala ku-Allah, u-Allah uzogcina emzwela, bese u-Allah ambuze ukuthi uma ngikhipha la esihogweni ayisekho yini into yophinda ungicele yona? Kuthiwa lo muntu uzofunga athi, ya Allah bi'izzatika, oh Allah, I swear ngiyafunga ngamandla akho ngobukhulu bakho, mawungangikhipha la kulo mlilo lo kule ndawo enguyo ayikho into engiyophinda ngikucele yona. Allahu akbar. Insan. You know what's the meaning of insan? Isho ukuthi umuntu. It's from the Arabic word nasiya, ukukhohlwa. Okay? Phuma lapho umuntu uyakhohlwa njengoba sikhohlwa kumanje. And then Allah uzomkhipha kuphi? Esihogweni. Mayecela nje ukuphuma nje esihogweni mangabe ebheke emuva lapho esabonga ku-Allah ukuthi oh Allah, finally nami ngaze ngayithola ibreak, ngiphumile kuleya ndawo leya yokukhala nokugedla kwamazinyo, nami ngaze ngayithola ibreak. Ayisekho-ke manje into engingabuye ngiyifune manje kuwe. Then Rasulullah sallallahu alaihi wasallam says, oh Allah uzomisa isihlahla nice beautiful tree esigeleza amanzi asparkla ikristali kuwo. Mawuphuze lawo manzi layo bese iyaqhamuka leya nto leya yokuhala yomuntu. Oh Allah, mangingasondela nje kulesa sihlahla ngihlale ngaphandle komthunzi waso bese nje ngiphuza la manzi, angithi womiwe lo muntu ubuye esihogweni dala amanzi awagcina. Lapha esihogweni kuphuzwa ubovu obubhadlayo obuhlangene nemichamo yezilwane ongazi ukuthi izilwane ezini. Yisi isiphuzo sasesihogweni, iCoca-Cola nebeer yasesihogweni yiyo leyo. Manje lo muntu nje ubebona la manzi esparkla ama-crystal, ufuna nje ukukhwentsha the thirst ukuthi aqede ukoma. Athi oh Allah, mongenze nje ukuthi ngihlale phansi kwalo yamthunzi, ngithi nje ukuphuza nje kancane nje ngiqede ukoma. U-Allah athi, oh son of Adam, awushongo yini ukuthi wena ayisekho into ozophinda ungicele yona? Oh Allah, please, okugcina ayisekho into engizokucela yona. Allah athi alright, sondela.
ahamba afika ahlale phansi kwalesihlahla somthunzi aphuze lamanzi lana ezwe ubumtoti sweet water walamanzi la awaphuzayo. Then Allah uzobeka esinye isihlahla esiphambi kwegate laseparadise. Allahu Akbar. Isihlahla esimore beautiful, esihle, esenziwe ngegolide, esihle ukudlula lesi, esihalisa ukudlula lesi. Lo muntu othi mayebheka lesihlahla to wallah, ngiyazi mdali wami, ngithembisile ngathi lokho kokugcina, kodwa nje lesa sihlahla lesiya, mangangena nje phansi kwaso lesa sihlahla lesiya, Allah awuthembisanga yini ukuthi kokugcina? Ambona umuntu wahlala ethembisa, umuntu ethembisa, kodwa ngoba umuntu akaneli, engakayitholi into emnelisayo, then Allah uzothi alright, hamba kuso lesa sihlahla. Uyothi mangabe efika kulesa sihlahla lesiyana, Allahu Akbar, siphambi kwegate laseparadise. Then uyothi mayephosa amehlo athi abone ubuhle bezulu, ubuhle beparadise ngaphakathi, akakangeni usabona ungaphandle kwalesihlahla lesi. Oh Allah, uma ngingangena nje ngaphakathi sengiyabona, kodwa mangingangena nje ngaphakathi, Allah ambuze still, awushongo yini ukuthi wena uyagcina ngalesihlahla lesi ukungicela anything? Ayisekho into ozoyifuna kimi. Oh Allah, ukugcina nci, ayisekho into engizokucela yona, oh Allah. And then Allah athi alright, awungeneke la esangweni. This person uzothi mayengena la ngaphakathi, engena nje athi mayebheka ubuhle beparadise ka-Allah, besathi oh Allah, yini mina engisazoyithola? Subanike bonke, yini mina kuyinsalela eyisele for mina, yini mina engisazoyithola njengoba mina ngiyewokugcina? Allah besathini? Uthe ufuna ukungena nje kuphela, khona okunye osakufuna futhi, angithi uthe wena ugcinile, khona okunye osakufuna futhi. And then lo muntu lo uzophinda afunge futhi, ya Allah bi'izzatika ya rabbal alamin, ngiyacela oh Allah, ngiyacela ungitshele nje ukuthi yini mina manje engisazoyithola, ngoba ngiyabona bonke abantu sebetholile, mina ngokugcina. And then Allah besamtshela ukuthi uma ngingathi yonke inhlobo yobukhazikhazi owake wayibona emhlabeni uyifisa ungayitholi, namhlanje yonke inhlobo yegolide, yedayimane, yekhopha, yeplatinum, yonke inhlobo yobukhosi owake wayifisa usemhlabeni ingeyakho namhlanje. And then this man will say, oh Allah, please ngicela ukuthi ungadlali ngami. Oh Allah, phela ngiyazi mina lento ngitshela yona ukuthi ungitshela ngani. Usho ukuthi ngempela yonke into eyake yaba khona emhlabeni engake ngayifisa eyami manje. Allah, yes, that's your paradise. Lo mchita lo athi no, ya Allah, you are bluffing, udlala ngami, uyangiguqa. Then Rasulullah sallallahu alaihi wasallam started smiling, and then he told them that I'm smiling because the one who said this to me, Jibreel alayhi salatu wasalam, was also smiling, and he said when Allah azozalele ukuzana le 7 day akikhuluma njalo, Allah also will smile. Ngithe lo akazi lo, ngithatha kancane, ngumdalo wakhe lo, yimi engimuphayo. Then lo mchita lo mayisajabulile lo ke to Allah, now I'm enough. Allah athi mangathi lento engithi wena ikufanele yasemhlabeni ngizoyiphinda ka10. Yonke into owaba nayo emhlabeni ngizoyiphinda 10 times. Yonke lento wena oyicabangayo othi engithi ngikunika yona yasemhlabeni uzoyithola 10 times. Kusho ukuthi wena iparadise yakho isize yalomhlaba lo 10 times. Allahu Akbar. Another riwayah says up to 50 times. What is that? Umuntu wokugcina ophuma esihogweni oya eparadise. Nina ke niyophuma nini? Nina niyazazi nina engikhuluma nani? Ayithi ngikhuluma ngemuslim la, ade libheda lezi eziphuma endleleni. Nina ke ningawona ama Muslims niyophuma nini?
Hayi, yeke Shandu, kuzoze kuthiwa uthe bakuzwile kodwa bengematshi. Angibonge.